Sathanda ukubingelela abalandeli be-channel sisicela ukugama ngohlelo weSibonga Mbotho-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi sikhulume ngezinto ezenza ukuthi uphunyukwe isibusiso singahlali kuwena noma isibusiso singafiki kuwe ngqo. Yingobani? Ngadalwa lokho isibongo osisebenzisayo. Uthola ukuthi indlela obiza ngayo abantu othi wena ba abantu besibongo sakho akusiko lokhu wena okushoyo. Shukuthi into oyenzayo ufuna wena lapha kungafanele ufune khona, noma ukhuluma nabantu ongamele ngabe ukhuluma nabo, noma ngabe kuthiwa khona-ke okuthize okuhle esukuphiwe, sowakuphiwe yilaba abakwaziyo wena ukuthi umntwana wabo. Uthole ukuthi usuzohamba ubonge wena, ubonge lapha kulaba bantu othi wena bayisibongo sakho, uyabona? Ngaleyo ndlela kubeke sekuphunyuka ngoba libe selidinwa noma licunuka ithonga elikuyilona elikuphayo noma elikubhekile elikwenza ukuthi elikwaziyo lona ngoba suke likwazi, yabona? Sibe seliyacunuka-ke ngoba uthatha isibusiso osinikezwa yibona sibe sesinikeza abanye abantu abangasibo laba abakugadileyo. Izinto ezikanjalo-ke ziyenzeka uma unenkinga ukuthi isibongo sakho awazi ukuthi nasiphi isibongo kufanele usibize. Lokho uyakwazi ukuthi ukulungise ngokuthi wenze kanje. Hamba unikele ucele ukuthi hamba unikele uma ngabe uyonikela ebuhleni noma ngabe uyakhuluma emsamo wakini noma uphumele ngaphandle kwekhaya ufuna indawo yesigangu ufike ukhulume khona. Ucele ukubuza ukuthi ingabe ibaphi abantu abakwazi ukuthi noma ibaphi abantu ekufanele babe yilaba engisebenzisa isibongo sabo. Ngaleyo ndlela bayokwazi ukuthi baveze abantu wena ofanele uzibandakanye nabo noma baveze abantu okuyibona ofanele ubize isibongo sakho sabo noma bayakwazi ukukuvezela bakuchazele ukuthi cha, isibongo sakho siwusibanibani wena owakwabani ukuze bekwazi ukuqondisa into ethini, ungadideki ngezinkulumo lapho uzohambisa khona iy'nkulumo endaweni-ke engafanele, uyabona? Bayakwenza kanjalo. Uma kunenkinga ekanjalo, zama njenganyakwethu ukuthi uhambe uyonikela noma uphumele ngaphandle kwekhaya uye esigangeni, ufike ukhulume khona. Hhayi ukuthi ukhulume ufike ukhulume ungay'phathela noma impepho, ungaphatha lokho ozokuphatha, ufike ukhulume khona. Bogogo bomkhulu, nina ningipha kuhle, nina ningipha lezi zinto enginazo. Nginenkinga ngokuthi isibongo engisiphakamisayo noma isibongo engisisebenzisayo anginaso isiqiniseko ukuthi yisona yini na ekumele ngabe ngisibiza kunina, kodwa ngithi kulaba okuyibona abangipha okuhle ngoba khumbula phela ukuthi izinto ozitholayo empilweni noma izinto oziphiwayo uziphiwa ithonga elisuke ligade wena elilona elisegazini lakho. Ngaleyo ndlela bazoveza-ke okhokho omkhulu bakho ukuthi cha, ithina wena umntwana kabani kanje kanje. Uma futhi uma uthi awukwazanga ukuya entabeni, hamba unikele ebuhleni ucela ukuthi cela abantu bakini beveze isibongo esiqondile phezu kwakho ukuze izinto ungaziphambanisi ngale ndlela ukuze ngoba kubuhlungu usukela izinto uthi uyazilungisa uthi uma kade ulungisa kumese kuyahliphizeka kanti ukhulume nabantu ongafanele ngabe ubonga bona noma ubonga abantu aba-wrong, wangababonga laba abakuyibona abakuphayo. Buza-ke kanjalo kilaba abangiphayo obani abakwazi ukuthi babe isibongo esiqondile phezu kwami bazoziveza-ke. Kuphinde futhi into engamisa izinto ukuthi uphunyukwe wena isibusiso sezinto singenzeki noma singahlali kuwe, ukungahlambuluki. Uma ngithi ukungahlambuluki ukwenze njani? Yilapho uthola ukuthi khona uzingcolisile ngey'ndlela ezahlukene zomuntu ongase ngabe udla ukudla ongafanele ukudle, ngabe uzibandakanye nabantu abangahlambulukile ngokwesimo esifunwa yingilosi yakho, noma ngabe wena ekhaya lakho kushoniwe noma kwadlula abathize bangagezelwa-ke. Hamba nefu elimnyama elivimba izinto ukuthi zingabi nesibusiso phezu kwakho noma ezenza ukuthi ohamba nabo ngoba bengageziwe uhlezi uney'thunzi, uhlezi usesithebezini lokungakhanyi ezinye iy'ngane zibe zikhanya, uyabona? Kusuke kuyinto ekanjalo. Uthole ukuthi-ke usuzophunyukwa yinto kanjalo ngoba wena awugeziwe. Uma sikhuluma ngokugeza sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokuthi abantu bakini badlulile emhlabeni sekufanele manje bakhumulise inzila. Sikhuluma ngalezo zinto ezikanjalo, bengalokhu behleli besethunzini. Sikhuluma ngezinto ezikanjalo. Uma kuwukuthi mhlawumbe ungcolile noma uhlangane nabantu abangcolisayo, ekufanele wena uhambe uzigeza, ingilosi yakho iphazamisekile iyangcoliseka. Wazibandakanya ziningi-ke iy'nhlobo zabantu, wazibandakanya nabantu abathize abenza izinto eziningi, abambethwa amathunzi amaningi angcolile, base bethatha-ke becima ukukhanya eduze kwakho. Uthole ukuthi izinto zizobe zingasenzeki ngendlela ofisa ngayo. Uyabona? Uma sikhuluma ngalapho futhi okunye izinto ezingasuke y'vale izinto kuwena, ukuphuphunyelwa. Mhlawumbe ukuthi waphuphunyelela umntwana wangazi noma waphuphunyelela umntwana wazi wangakulungisa, kuyazivala futhi nakho lokho. Izinto ziyenza ukuthi isibusiso sakho singahlali kahle ngoba yindaba
lo osuke ephuphumile uyena ozokubangisa ukuthi wena ungakutholi lokhu ngoba sisho ukuthi nisuke nisanengxoxo engaphelele enifanele nilungise naye. Kuyenzeka futhi ukuthi ulama umntwana owaphuphuma wena. Ngale ndlela kuyenzeka ukuthi akubangise isibusiso singabi sesihlala kuwena ngoba uhlala hlale njalo akhale kuwe ukuthi wena wathola okuhle yena enganakiwe. Kuba yikuthi-ke sesiyabamba isibusiso singahlali kuwe, asibambe yena qobo lwakhe. Kuyenzeka futhi uthole ukuthi mhlampe ube umuntu ezelwe embethe. Uma uzelwe embethe ukuba yiwele lokho kuyafana, cishe kufane nakho ukuphuphuma ngoba phela lowo ngubo osuke uyimbethe ifaka yiwele lakho lowo muntu usuke ekugadile mzukwana. Uma wakho ekukhulelwe kwaze kwaba kufika isikhathi sokuthi uyazala, uthole ukuthi wena-ke ngaleso sikhathi useyalahla seniyahlukana, kanti suke sefanele kulungiswe ngendlela lokho khona uzokwazi ukuthi izinto zakho naye zibe munye ngoba uyingubo yakho owambathiswa yona eyisibusiso phezu kwempilo yakho efanele isebenze nasemhlabeni njengoba yayikade isebenza kephi khathi umama wakho ekukhulelwe, uyabona? Uma ulungise leyo yinto-ke izinto zibe sezilunga. Uma kwenzekile futhi uthole ukuthi wayazi ingubo yakho yaba khona, bakulungisele ekhaya izinto ziba kahle. Ngizama ukubala nje izinto ezingadala ukuthi impilo yakho ingabi ngale ndlela ofuna ngayo, isibusiso sikuphunyuka, yingoba suke kukade kunezinto ezithi azithinte wena nje qobo lwakho. Kuphinde futhi ezinye-ke ezinye izinto ezingaba seceleni, impilo yakho ingaba nje ukuthi ekhaya lakho awubakhumbuli abantu abangasekho, ube khona nje ohambayo ufike ukwenze emsamo. Bayakwenza lokho-ke uthole ukuthi bazokubambela zonke izinto. Yazi ngobani? Ngoba wena uthi masunezinto osuke unazo noma makade unakho okuthize kwase kuyavele kuyaphela, kuba ukuthi cha ngeke silokhu esinikeza lona izinto ngoba vele thina akasikhumbuli. Kuyakwenza-ke nalokho ukuthi izinto zibe seziyabheda. Kufana nokuthi uma kade uthola umsebenzi kubalulekile uhambe uye emsamo wakho, ufike ubike phela ukuthi bosi bani bani ngikutholile ninginikeze khona nakho kanje kanje ngendlela esuke uzochaza ngayo ukuze bezonezelela ngoba uma uhambe ulokhu ungakwenzi into abasuke beyenza bebe sebekuvala bekuyeka. Usuyakhala-ke manje, awu ngaze ngahlupheka izinto zazangihambela ngendlela engifuna ngayo, kanti badinwa ukuthi vele noma ukuthola akukho wena obanikeza khona. Shuthi nje ngale zinto esiy'balayo ubothi uma usubheka iy'nkinga onazo, ukhumbule isibongo ukuthi siyahambisana yini, ukhumbule ukuthi awukwazi uphuphunyenwe, ukhumbule ukuthi uyaya ukuyobonga emsamo, ukhumbule futhi nanokuthi engakubalanga uzifakile yini esibongweni sasekhaya lakho lapho fanele uzifake khona. Uma kuwukuthi ungumntwana ozalelwe ekhaya, usufakiwe yini esibongweni sakomalume uma kuwukuthi abazali bakho noma ubaba wakho ngeke aze akuthathe aze akufake esibongweni sakhe, noma ngeke aze akuhlawule noma angeke aze akwenzele izimfanelo zokuthi uze uyongena esibongweni sakhe, noma ngeke aze akwenzele iy'nsiko ey'funakala empilweni yakho. Hamba-ke phela usuyoy'faka esibongweni sakomalume, ubheke nalokho ukuthi ukwenzile yini lokho. Izinto ezikanjalo ngaphambi nje kokuthi ukhale ngezinto ukuthi ziyakuhlupha, ubokubheka ukuthi wena ingilosi yakho ihlambulukile yini? Wena abazali bakho uma bakudlula abantu emhlabeni noma emndenini wenu, uma ngabe badlulile abazali noma badlulile ogogo nageza na? Zibheke ukuthi awukaze uphuphunyelwe noma zibheke ukuthi awukaze uhlangane nomuntu wesifazane ophuphunyelwe okwenza ukuthi akumbathise ngesinyama. Zibheke phela ukuthi awukaze yini uzibandakanye nabantu abathize abenza izinto ezingahambisani nesimo sempilo wena esifanele siphile empilweni yakho. Noma ngabe kuthiwa uhambe nabo, kodwa phela akusho sefanele kushintshe impilo yakho. Uma impilo yakho ishintsha, hamba-ke uzihlambulule ngaleyo ndlela ozokwazi ukuthi uhlambuluke ngayo izinto zakho zibe